Isambulo isahluko seshumi nesithupha. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela ethempelini, lithi kuzo izingelosi eziyisikhombisa, "Hambani nithulule emhlabeni zitsha eziyisikhombisa zolaka lukaNkulunkulu." Eyokuqala yaya-ke yathululela isitsha sayo emhlabeni. Kwase kuvela isilonda esibi esinobuhlungu kubantu abanophawu lwesilo nabakhuleka kumfanekiso waso. Neyesibili yathululela isitsha sayo elwandle, lwase luba yigazi elinjengelofileyo, nakho konke okuzwayo okuphila elwandle kwafa. Neyesithathu yathululela isitsha sayo emifuleni nasemithonjeni yamanzi, kwase kuba yigazi. Ngezwa ingelosi yamanzi ithi, "Ulungile wena okhona nowawukhona, oNgcwele, ngokuba wakunquma lokho. Ngokuba bachitha igazi labangcwele nelabaprofethi, wabanika ukuba baliphuze igazi, bakufanele." Ngase ngizwa i-althare lithi, "Yebo Nkosi, Nkulunkulu, Mninimandla onke, ziqinisile zilungile izahlulelo zakho." Eyesine yayisithululela isitsha sayo elangeni, lase linikwa ukubashisa abantu ngomlilo. Abantu bashiswa ngokushiswa okukhulu, kepha bahlambalaza igama likaNkulunkulu onamandla phezu kwalezi zinhlupheko, kodwa abaphendukanga ukuba bamdumise. Eyesihlanu yathululela isitsha sayo esihlalweni sobukhosi sesilo, nombuso waso wenziwa mnyama. Baluma izilimi zabo ngenxa yobuhlungu, futhi bahlambalaza uNkulunkulu wezulu ngenxa yobuhlungu babo nangenxa yezilonda zabo, kepha abaphendukanga emisebenzini yabo. Eyesithupha yathululela isitsha sayo emfuleni omkhulu i-Ewufrate, kwase kusha amanzi awo, ukuze indlela ilungiswe amakhosi avela empumalanga. Ngabona kuphuma emlonyeni kaDrago, nasemlonyeni wesilo, nasemlonyeni womprofethi wamanga onomoya abathathu abangcolileyo befana nezinxanxa. Ngokuba bangomoya bamadimoni, benza izibonakaliso, baphuma beye emakhosini ezwe lonke ukuhlanganisela ekulweni kosuku olukhulu lukaNkulunkulu uMninimandla onke. Bheka ngiyeza njengesela, ubusisiwe olindayo. Alonde izingubo zakho ukuba angabi ngohambaze, baze balibone ihlazo lakhe. Wayesebahlanganisela endaweni ethiwa ngesiHebheru iHamagedoni. Eyesikhombisa yayisithululela isitsha sayo emoyeni, kwase kuphuma izwi elikhulu ethempelini esihlalweni sobukhosi lithi, "Sekwenzekile." Kwase kuba khona imibane namazwi nokuduma kwabakhona nokuzamazama okukhulu komhlaba okungazange kube khona okunjalo. Selokhu kwabakhona abantu emhlabeni ukuzamazama komhlaba okukhulu kangaka. Umuzi omkhulu waba yizinqamu ezintathu, nemizi yabezizwe yawa, neBhabhiloni elikhulu lakhunjulwa phambi kukaNkulunkulu ukuba alinike isitsha sewayini lolaka lwakhe oluvuthayo. Iziqhingi zonke zabaleka, nezintaba azifunyaniswanga, isichotho
esikhulu esisinda njengethalenta sivela ezulwini sehlela phezu kwabantu. Abantu bamhlambalaza uNkulunkulu ngenxa yohlupho lwesichotho, ngokuba uhlupho lwaso lulukhulu kakhulu.